uyena ozomkhaphela. Lithi iBhayibheli wabe eseqoboza wabe senika uJudas. Ngenkathi eseqedile ukumnika uJudas, lithi iBhayibheli wadla uJudas. Eseqedile ukudla uJudas, lithi iBhayibheli wabe sekhuluma laphansi uJesu uJudas. Wathi Judas, okumele ukwenze usheshe. Lithi iBhayibheli uJudas wabe sephuma lapha babehleli khona wagijima wahamba. Lithi iBhayibheli sebeqedile ukudla isidlo senkosi. Lithi iBhayibheli baphuma ngehubo lentokozo bebheke entabeni yeminqubo. Uma bebheke entabeni yeminqubo becula iculo noma ihubo lentokozo, balicula uJudas akekho uhlatshelelwa leli hubo, ugcwele izinkani. Ihubo lokugcina abafundi uJesu alicula nabo, uJudas wayengeyona ingxenye yabo. Bathe uma bafika phezulu entabeni yeminqubo, uJesu abesekhuluma lamazwi. Wathi ngalolu usuku lonke ngizamhlamuka. Lithi iBhayibheli wabe sephendula uPeter wathi noma bonke behlamuka, wathi mina ngisoze ngahlamuka. Lithi iBhayibheli uJesu waphendula wathi kulotshiwe ukuthi ngizokushaya umalusi uhlakazeke. Lithi iBhayibheli uma beqeda entabeni yeminqubo, lithi iBhayibheli badlulela eGetsemane. Lithi iBhayibheli uma bafika eGetsemane, lithi iBhayibheli wangena nabafundi bakhe bawu-11 ngoba ngasekho uJudas ugcwele inkani. Bathe uma bafika eGetsemane, lithi iBhayibheli wabe sebashiya labanye abafundi wathatha abathathu wangena nabo ngaphakathi eGetsemane. Ungakhohlwa ukuthi laba ngena nabo bathathu ibona laba bathathu, lithi iBhayibheli ngelinye ilanga wanyuka intaba, uthelela intaba. Lithi iBhayibheli uJesu wakhaziliswa kuthi ubuso bakhe bakhanya njengelanga, kuthiwa ingubo ayegqokile yakhanya njengokukhanya. Lithi iBhayibheli wabonakala ekhuluma noMoses, wabonakala ekhuluma no-Eliya. Lithi iBhayibheli kweyifu lagcwalisinda wababekuyona kuthi kwazwakaliswa ivele zibili. Lithi lo uyindodana yami engithokozile ngayo uzweni. Laba angena nabo eGetsemane aqhubeka nabo phakathi bona laba bathathu abambonile ngenkathi ekhaziliswa. Lithi iBhayibheli wabe sebashiya nabo sijahe ngelizwi. Lithi iBhayibheli wabe sebashiya nabo uthele bashiya. Lithi iBhayibheli wahamba wafika wathandaza. Lithi iBhayibheli wahloma phansi ngekhanda wathandaza washamaza wodwa athi lesi sitha singedlule yini, athi kodwa kungabi eyami intando, athi makube eyakho intando. Lithi iBhayibheli bablosa uthembeka kusho njalo wabuyela abafundi bakhe wabafika besalele. Lithi iBhayibheli wabathathisa wathi beningeke yini ihona libelile, wathi thandazani ukuba ningangene kulingweni, wathi ngokuba umoya uyavuma kodwa inyama ibuthakathaka. Lithi iBhayibheli uthembeka kusho njalo wabuyela wayothandaza basala balapha. Ngenkathi ethandaza kwesibili kwabantophela washita yodwa wathi besikadlula kulesisitsha, wathi mangabe yami intando, wathi makube yakho. Ukusho kwesibili lokho nakathi ukusho okwesibili. Lithi iBhayibheli wabuyela bona wabafika belele wangabe sebavusa. Okwesibili wabuyela kwesithathu washita yodwa wathi lesisitsha basingedlule yini na, kuthi umjuluko wakhe wabonakale ngasuthi Amantshontsho egazi. Ngenkathi sajuluke njalo kuthi okwasingena sivele ziwile ngabe simkilisa. Lithi iBhayibheli ubevuka lapho wabuyela bona wabafika besalele, wathi ngisalele namanje, wathi vukani ngokuba mkhaphelayo useseduze. Lithi iBhayibheli uthembeka kusho njalo. Phela isikhathi siphuthuma kulevesi. Lithi iBhayibheli uthembeka kusho njalo. Lithi iBhayibheli nangu uJudas eqhamuka namawuthi. Lithi iBhayibheli basemuzane ukuthi-ke uJesu wabuza wathi nifuna bani, basho bathi uJesu waseNazaretha, wathi uyena. Lithi iBhayibheli bashayeka phansi wehlisa isisindo wagcina sebambekile. Unqamulela lesitori uthi uJesu ngasuka eGetsemane singene eqaleni elincane likaJesu sihamba ama-stations awu-5 eqala lakhe. Uthi abasuka eGetsemane, lithi iBhayibheli babuza u-Anase umpristi omdala. U-Anase wabe sebuza wathi siyini isifundiso sakho. Lithi iBhayibheli uJesu waphenduka wathi isifundiso sami siyaziwa, wathi ngifundisile emasinagoge
ngimkhululela uJesu yini noma ngimkhululela uBarabha. Kuthiwa abantu bamemeza bathi uBarabha, wabusa uPilato wathi pho ngimenzeni, wathi kubethele. Similana-ke nanku sesiphambanweni. Siphuthuma kuleli lizwi. Manje sikwazi ukuskipha icala lakhe. Number 2, uma sekuphelile icala lakhe, ngoba leli lizwi sizolishumayela liku-station number 11, lona maseliba ele-7. Ngamanye amazwi asikwazi ukujika noma sikwazi ukuphuthuma siyoshumayela u-station number 11. Singawazi u-station number 1 no-station number 2 no-station number 3 size sifika ku-station number 11. U-station number 1 lithi iBhayibheli bakukhumula ingubo yakhe, bakufaka ingubo ebovu, babe sebemnika ingubo. Uma sebeqedile ukumnika ingubo, kuthiwa bakhoma umkhele wame-Afrika. Station number 1. Station number 2, kuthiwa waphuma ezitholele yena isiphambano. Istation sesithathu sona sikho biblically, kuthiwa wawa okokuqala uJesu. Uthanda uwa ukaqaphela. Okwestation number 4, kuthiwa waqhamuka uMaria, nalo-ke kukho biblically, kuthiwa waqhamuka uMaria wakhuluma naye uJesu. Asiyitholi conversation ababanayo. Ngenkathi besakhuluma uJesu noMaria, u-station number 5, kuthiwa waqhamuka uSimiyoni waseKhurena, babe sebemfosa ukuthi amthwalele isiphambano sakhe. U-station number 6, ngenkathi kwenzeka i-exchange, ushintshana ngesiphambano, isiphambano sisuka kuJesu isiphambano sisuka kuJesu siya kuSimiyoni waseKhurena. Kuthiwa ngenkathi kwenzeka leyo exchange, kuthiwa waqhamuka umama ogama lakhe linguVeronica, kuthiwa wayephethe ibhangu, wafika wasula ubuso kaJesu, kuthi ubuso kaJesu basala kuleyo bhangu. Station number 7, kuthi uJesu wawa for the second time. Station number 8, lithi phephe kwakunomama ababehamba bemkhalela, wathi uJesu ngabe ngisamkhalela mina, kodwa sikhalelani mina namadodakazi yenu, ngokuba niyeza
minutes uma sesiyahlukana. Kumele siunderstand ukuthi umhlaba ungakasekelwa. Bakantombi. Bayakhulunyiswa. Athi ubabhala umbhala Genesis. Athi kwangekho lutho. Athi kodwa yena wameneza. Wathi makube khona amazulu, makube khona umhlaba. Wabakhulu. Kuthiwa kwagcwele amanzi. Wamnakaza ngezwi lakhe. Wathi makube khona umkhathi ozohlukanisa amanzi aphansi namanzi aphezulu. Amanzi aphansi wabesethi bawuqalane ndawonye. Kuthiwa amanzi aphansi abonakala ejuleni intaba eyohlanganelwa. Athe esehlangene wabiza lokho ngokuthi ulwandle. Uthe sekubonile lokho wathi makube khona ilanga nenyanga kwabakhona. Ngoba yena uma yena memeza noma yini ememezayo iyenzeka. Akakazi amemeza leyo nto yakenzeka ngokulizwi igama lakhe amemezayo ubashalo atobhalayo athi leli lizwi athi laphenduka inyama athi lakha phakathi kwethu athi uJohana amehletha albona athi izandla zethu athi zakibamba. Nanti izwi elalikhona umhlaba ungakasekela. Ngenkathi umhlaba ungakasekela ezulwini seqedile kwenziwa i-transaction. Wazakho seqedile. Nakulizwi umhlaba ungakasekelwa. Umhlaba ungakasekelwa ulizwi akakazi abinyama. Kuthe ezulwini uma kwenziwa i-transaction kufika ingelosi kuMariya ithi zokhulelwa. Lokho zokhulelwa yokuqamba igama uthi uJesu kwakuyena oyokusindisa abantu ezolweni zabo. Wasuka ulizwi ebuNkulunkulwini bakhe ilizwi. Wasuka ebuNkulunkulwini bakhe ngoba amazulu enzi-transaction. Nanka amazulu enzi-transaction. Ngenkathi yenza i-transaction ulizwi uma fika emhlabeni wangaba divine kuphela. Kodwa waba fully divine and fully human. Waba umuntu ngokupheleleyo. Waba uNkulunkulu ngokupheleleyo. Inyama kalizwi siyibona emhlabeni. Kodwa ulizwi engakaphila emhlabeni wayengeyona inyama. Uma uJesu ememeza ngezwi elikhulu ethi Baba ezandleni zakho ngiyawubeka umoya wami, wayebuyela kwifomu ayeyiyo i-transaction ingakenziwa. Yingakho abana-accounting bathi uma kuveswa i-transaction kusuke kuthathwa okukade side kubekwa ka-credit side, kuthathwa ka-credit side kubekwa ka-debit side. Uma ethi Baba ezandleni zakho ngiyawubeka umoya wami, waye-reverse i-transaction, wayebuyela kwifomu ayeyiyo umhlaba ungakasekelwa. Ngamanye amazwi wayebuyela kwi-nature yakhe. Lalela-ke beqedukela umoya wakhe kuthiwa wisihele. Kuthiwa saqhamuka. Kuthiwa amadwala aqhekeze. Nanti itekisi madodana. Nambe beyaluke ePhasika. Kuthiwa lalela nanti itekisi. Kuthiwa isihele saqhamuka. Amadwala aqhekeze. Mase kuthiwa amathumba. Mase kuthiwa ngosuku ngokuthiwa imizimba nabagcwele okay yavuka. Mase kuthiwa liselandela ithi ngosuku avuka ngalo nabo bavuka bamlandela. Nansi itekisi izwi elithi Baba ngiyawubeka umoya ulikhulume ngoLesihlanu imizimba yabagcwele
yavuka ngolesihlanu kodwa imizimba yabagcwele yangaphuma ngolesihlanu emathuneni yaphuma ngeso yamlipha emathuneni ngamanye amazwi abathi sizwe yaphila phansi sishiya sisile ethuneni bamlinda ngolesihlanu bevukile emathuneni bamlinda ngomgqibelo bevukile kodwa ngosuku avukana bathi-ke bavuka ngakhumbula ingoma yamasesi ekuvukile wena Jesu sowe amakholwa bathi sivuka nathi thina sonke abakholwa umathi baba ezandleni zakho ngiyawubeka umoya wami ukubeka kwakho umoya kusinika i-assurance ye-resurrection umoya alawubekanga ngabe we are not sure ukuthi resurrection iyokwenzeka yini kodwa ukuhlala komoya wakhe kusinika i-assurance ukuthi one day Oh